phansi kwesigodlo esikhulu eMlambo Munye kumsamo Institute uVictor Vilaphu Bedlindaba kaLuphuzi Mkhize osaphinda futhi usathi naku lapho sicobelelana khona kwinjadu yethu yakudalo yini na konakele bantu benkosi. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngehlahla lomlahlankosi noma lomphafa. Sekukhulu kakhulu ukudideka kuningi ngaleli hlahla, kuningi ukukhohliseka, kuningi ukutshelwa yithina belaphi bendabuko sintshelwa ukurongo ngekona ngaleli hlahla. Isintu lesi ihlahla lomlahlankosi noma lomphafa lisebenza ekulandeni umphefumulo womuntu ongasekho, hayi umuntu ongasekho, umphefumulo womuntu ongasekho. Yini enza ukuthi ngehlukanise umphefumulo nomuntu? Ingoba umuntu umphefumulo nesidumbu. Uma ngabe kuukuthi uyalimala mhlawumbe ngemoto, leso sport olimalele kusona umphefumulo waphumela kusona, isona lesi okuyiwa kusona nehlahla lomphafa noma lomlahlankosi uthathwe khona. Uma umphefumulo uphumele esibhedlela noma ekliniki ulandwa lapho ngehlahla lomlahlankosi umphafa. Ake sithi ushonele emotweni uphuthunyiswe esibhedlela, umphefumulo ulandwa kuleyo moto oshonele kuyona bese kugezwa leyo moto ngomswane nenyongo negazi kwembuzi noma nomswane nenyongo kuphela, ihlanjululwe sewuthathiwe wena. Ngamanye amazwi umlahlankosi usebenza ukulanda umphefumulo ongaphumelanga ebaleni ekhaya lakho. Uma ushonela ekhaya njengoba kokwenzeka emandulo, umphefumulo uphuma mhlawumbe usebaleni noma usendlini, umehluko ukuthi mawushonele ekhaya lo mphefumulo awulandwa, alisebenzi ihlahla lomlahlankosi. Asithi ke ushonele ebaleni mhlambe lapha engadini kade usebenza, liyaya ke ihlahla likungenise endlini, kodwa mawumphefumulo uphumele endlini ekamereni la kwakho kumbe kwakho ulele akwenziwa lutho. Bese bakhona lokukhohliseka ukuthi ke lenziwa njani ihlahla lomlahlankosi. Bantu benkosi, aliyi emakhazeni, anihambe nintantatheka nalo senithi niye emathuneni, alingeni emgodini ngoba umphefumulo loyo isidumbu kuphela isihambayo. Ngakho ke ihlahla sithi nimlandile umuntu la nimlande khona, bese nilithatha nilibeke emsamo lapha phezulu ethala, kunendawo kuthiwa isethala lapha phezulu emsamo, liyohlala lapho lizivuthukele. Musani ukudlala ngeenkuku, seniqoqosha izinkukhu ngengabona komnye umngcwabo qoqosha izinkukhu nehlahla, kuthiwa manje kulandwa umuntu oshonile. Ingani umphefumulo ushonele ekhaya nje? 1, ihlahla lilanda umuntu ongashoni, umphefumulo ongaphumelanga ekhaya, uphumele ngaphandle kwasekhaya, libekwe ekhaya, aliyi emakhazeni. Okwesibili, uma umphefumulo ushonele ekhaya kwakho, alisebenzi, ngisho ukusebenza uze ungalilandi nokulanda lidingeki. Okwesithathu, aliyi emakhazeni, alifakwa emgodini bantu benkosi, akukho lokho, musani ukukhohliseka. Bese ihlahla lomlahlankosi ake sithi ke senashiya amanxiwa. Uma nithi nilanda abadala emanxiweni, liyasebenza ke futhi ngokuthi niye emathuneni. Uma only and only uma ngenkathi labo bantu bengalandwangwa ngenkathi beshona, kodwa uma balandwa bafakwa kulelo khaya, balandeni ke lapho ke emathuneni, noma ningaya ezizeni zezindlu. Asisidingo sokuya ethuneni, khumbula ithuna umntana nomuntu isiqukaquka nje alisho lutho, kodwa esidinga ukugadwa sihlakulelwe ukhiye umphefumulo, the spirit.
musani ukukhohliswa bangazi lutho, musani ukukhohliswa ithina omkhize inyanga belaphi, musani ukukhohliswa abantu abangazi lutho ngehlahla. Uyoyithola lo lwazi ezincwadini ezibhalwe uBhedlindaba, umsamo iziko lamathongo, umsamo izibizo ezala, umsamo nodengezi, idwala laphakade, noma yiphi uyokuthola lokho. Kodwa engikushoyo qikelelani, ushonele ekhaya, ihlahla alidingeki. Uma ushonele ngaphandle walandwa, lingena nje nomphela, liyohlala kuphi? Ethala, emsamo, aloku lintanta liye emakhazeni, liyofakwa phansi emgodini. Siyabonga webantu benkosi, musani ukukhohliseka abangazi.